Inqamulo leli yokuqala cabanga. Isinda futhi. Inqamulo yimini. Inqamulo yimini cabanga. Yawazi edanti. Yawazi. Izovela ifede. Hayekele le vele le ibinobaba. Kunezothi wa ntontoni. Lokuvezelana. Inwele jelo ya. Ayiziyabheda fana. Kangu inwele zabo. Ngizoyivala phela isound. Isound ngizoyivala vele. Lando mo. No, umkhathi. Umhlekisi. Iy'nwele zenu. Imoto eyilokhuza nobaba, Ngathi ngisazi inkosi la ngiyazi. Abo nje